Ngizothi qaphu qaphu. Yebo mfundisi wenkosi. Nceko. Angigadli mfundisi. Bengisike lijikayo nje. Sanibonani nonke endlini, sibingelele abaphathi bethu kusukela kubaphathi abakhulu SABC, Khosi FM, station manager Mapholoba. Siyabingelela. Sibingelele umphathi wethu omdala Thabekhulu. Siyambona marketing manager wethu omdala Ngcolozi. Mfundisi uZulu owayegade zonke inhlelo ukuthi ihamba kanjani indaba ezitha. Wena kasojisa kajama. Sibingelele osakazi bonke abakhona aseba hamba emsakazweni. Ubhuti uMandla Malakwane yambona phakathi kwethu. Ngiyabingelela Mr Magic Linda Sibiya, ngiyabingelela nabanye ozakwethu bonke iphathi imandla nomndeni wasemachunweni sanibonani. Nabalaleli bonke bomsakazo, abalaleli ukhozi FM njengamanje nabasibuka enkundleni zokuxhumana. Ukuzokhuluma ngo Beekay, lensizwa yasemachunweni akulula. Kunzima. Insizwa le ebinomoya omuhle ngendlela yesimangaliso. Ubehlala ehleka, ngeke ngabuza abanye ozakwethu ukuthi uyamazi uBeekay ecasukile. Akekho kwavuma ngoba angimazi umuntu uBeekay ecasukile wayesuke njani. Njengoba uzozakwethu bekhuluma la bemchaza ukuthi ubelihlobo lomuntu. La khona bekuhlale kuhlekwa ngaso sonke isikhathi. Ngiqala ukumazi ke mina uBeekay ngenhlanhla yami wayengakangeni la emsakazweni ukhozi. Futhi wayengakabikho nakulo olayiduzana eDurban Station izolo mzansi. Wayezwana kakhulu noLinda uMr Magic Osibiya bengamathena olimi. Lawo ubona kufica khona uBeekay nje wazi khona uLinda Sibiya. Ngamjwayela kanjalo ke uBeekay saba abangane ngenxa ukuthi wayengikhonzile uLinda Sibiya futhi ke ngangena moto ngaleso sikhathi mina. Ngangiliftwa uyena uSibiya imicimbi esihambayo ngihamba naye uSibiya emotweni yakhe. Ngikhumbula sikomnye umcimbi. Noma uMagic uzokhumbula. Zizinhle intombi. Bese kuba khona esibonayo sobabili na uBeekay. Aye kube ukuthi manje sekuyadonsiswana. Athi uSibiya umntwana ake ngitshele ekabani ubani ngitshela uLinda ngithi minaye khuleka Sibiya inde nginaye. Ngithi awinde ngeke uzobe ibuka kanje. uBeekay mina ngiqala ukwenza inzipho ngangazi indoda yenza inzipho. Angihlale ngibabona benoLinda ingizipho zabo ziyacwebezela hayibo. Lezi inzipho zeni madoda. Hlale icwebezela kangaka bangithatha ke bangisala lapha eMasgrave. Ngiqala nje ukuyokwenza inzipho lapha polish inzipho nami zacwebeza ngiyibuka yini webantu. Kodwa yena umuntu ongangifonela ngilapha uNkulunkulu wami athi Tshatha kuphi ngiyothini impendulo. Hayi ngenza inzipho ngithi nithini babe nifonela benibusini kuphi. uBeekay benalensizwa kwaSibiya sazana saba ngabangane wangikhonza uBeekay ngendlela yesimanga. Wayengithande ngizomsakazweni mina ngingakaze ngimbone. Ngaqala ukumbona ke phethe uhlelo komnye umcimbi olapha nehotela. Kulama hotela akhuhle ulwandle. Kuyena waye MC. Nakhona engiliftile uMr Magic sikilo umcimbi kudala. Ngayihlangana lapho ke nalensizwa. Sazana ngendlela yesimangaliso. Ngikhumbula ngiqala ukufika endlini yakhe lapha ngaseBeach. Watatazela uBeekay wa-order inyama wa-order thuma abafana kwathenga inyama engakaze ngiyibone. Wathi hey Tshatha ula yazi omakhelwane abazobonda ngiyonto okudlala. Yabona ke namhlanje bazobonda ngisiyonto okudlala. Bekuyinsizwa yamanqoko. Insizwa ebihlale ihleka ngaso sonke isikhathi. Ubengazwani nokudriver. Ma emotweni nje wagibela emotweni yakhe uzofuna ukunikeza steering athi shayela. Ngiqala ukushayela imoto ephakeme emine phezulu ngaqala ngekaBeekay. Mina yami yayishishi iphansi wathi ayithatha nawo king ngithi ha kuthi kwakuthiweni khona ngemoto ephakeme kangaka
nansi le emnyama athi kimi cha uzoyithwayela vele le yakho wena ihamba phansi awuhambele phezulu thatha nawo key umuntu obenjalo insizwe ebinesandla esivulekile iphana uJohane mayechaza imisebenzi yokholo incwadi le kaJohane uJakobe ya baningi no J eBhayibhelini uJakobe uma echaza imisebenzi yokholo ethi ukholo ngaphandle kwemisebenzi lufile uchaza isandla esivulekile ukuba nesandla esivulekile ukwazi ukuthi unakekele abantu abaswele ukwazi ukuthi ungalali ukhululeke omunye ebe eswele ikakhulukazi usukumazi nonayo okholweni lensiza kwaMchunu ibingenayo inkinga naleyo nto imisebenzi yokholo ubenayo benza ubuhle kubantu evala umlomo ungeke umuzwe eqhayisa ngalokho insizwe ebilungile ngendlela eyisimangaliso engicabanga ukuthi abafowabo bafunda isifundo kuyesihle nangoba abanye bebadala kunaye kodwa indlela abeyisibonelo ngayo emndenini wakhe ukuthanda umndeni wakhe ngoba ube uthanda umndeni wakhe uBK thanda abashana bakhe sibajwayele bonke ungasizwa sixoxa nabashana bakhe ngendlela uBK abethanda ukuncokola ngayo nabo bebengincokolisa kanjalo khumbula siyodlala ibhola silaphana enkandla bese liyendlalwa ake ijezi liqale lendlalo ijezi phansi lithiwe bese ke ubheka osize mina kuyaziwa ke angibangiswa nje elikhulu kunelinye yimi helami lelo XL abese umshana kaBK usibongi alendlala ijezi abese yabuya zothi ngobe asho kakhulu belalele nabanye ngobe naliyana kitende lakho lapha ya sele kulinde yini ngoba besuke bezwa uBK mayisuke esincokolisa nabo bagcine sebekhululeke ngaleyo ndlela bafethu silimele ngendlela emangalisayo ngoBK kakhulu besihlale sibanga ibhola naye Tsuza phuma ithanda iOrlando Pirates eyibhakabhaka mina ngangithanda iKaizer Chiefs ungizwe kahle ungizwe aseze bese singaseze singabanga manje ngoba bengasenayo into engiqhayisa ngayo kodwa phambilini sajwayele ukubanga ibhola ngaleyo ndlela so ngithi nganza kwethu asiduduzeke asiqine insizwa abephila nazo uBK ngithi ayiqine zonke ngoba ngiyazi ukuthi zilahlekelwe umngane nabo ulungelo ngelo V bana iminyaka eminingi bemazi uBK ngoba phela zingane lezi ngangifunda nobhuti bakhe mina ulungelo kodwa wathi umemazi wasondelana noBK ngendlela eyisimanga kangangokuthi izinto eziningi ubexoxa naye okunye bengisuke ngikuzwa ngolungelo mina kangangokuthi ngendlela uBK abe nenhliziyo evulekile ngayo bafowethu asixolisa inhliziyo samukele lokho kwenzekile kubhlungu kodwa ke ngoba siphelezela insizwa uBK ingakho silokhu sithi sikhuluma sibuye sibe nalapha nalapha kube khona amancoko ngoba bekuyinsizwa yamancoko le umbhalo wabaseKorinte bokuqala isahluko u15 verse 26 uthi isitha sokugcina esiyonqotshwa ukufa ukubuya kaJesu Kristu lo esikholwa nguye la isezolanda abakholwa nguye abobe bevuswe ekufeni nabo bebephila ukufa kuyobe sekuphelelwe isikhathi ngalezo sikhathi kuyobe sekugcinile akusophinde kube khona uNkulunkulu uyasitshela eBhayibhelini lakhe saba nenhlanhla ke ukuthi siyalikholwa iBhayibheli kusisiza kakhulu lokho ngoba kusheshe kusiduduze nakuba sisuke silahlekelwe insizwa le ebinovalo ngomsebenzi BK ubengakhululeki ubehlale eshaya uvalo umsebenzi wakhe nje ubehlale enovalo ngaso sonke isikhathi nangu ubaba lapho umhlonishwa udokotela uMahayi ngiyajabula khona la izinto eziningi abexoxa noMahayi ubebuya exoxe nami uBK ngisho ngithi hayi ngimzwile uMahayi BK kodwa okunye ngikwazi ngalendlela mina athi mfo manje ubani ke phakathi kwenu ke okusho ukuthi ngempela okuyikona kona ngithi nayi
phela vele uma ngabe into ichazwa ewumlando iyayichaza ukuthi usolwazi ubani wabhala ukuthi noma isazimlando esubani sathi bese kuhlanganiswa lolo lwazi ke kubonakala ukuthi ikuphi okuyaye kuphunywe nakho. Insizwa le umsebenzi ebimisela ngendlela esimanga ngawo. Ngikhumbula bengimemile esashayela uhlelo lasemini nomfundo Mkhize noSibo bezwe ukuthi ukuthi angingazi ngibeka kanjani le. Kodwa sasokhuluma ngenkolo angisho njalo. Ngachaza into eziningi. Kwabamangaza ufona unomfundo. Kwakusihlwa engifonela ngokushona kwelanga nje. Ngobe siyacela kusasa ube kanye nathi ohlelweni uzokhuluma ngendaba yenkolo kanje uyabo. Wathi mevala ucingo nomfundo ubuyafona futhi no Beekay. Hey, awusasonto indoda usuye uNkulunkulu manje ngithi na Beekay angiyekile uNkulunkulu ngimthanda kabi angisoze ngaye kumkhonza. Hayi awufika uzochaza lento yakho kusasa. So sakhuluma ke novalo lokuthi ngizoyibeka kanjani lento. Abese nginyatheleka nabanye abakhona. Ngithi mina Beekay khululeka ngizokhuluma ngezinto engafundiswa zona kule nkolo ebengikuyo. Akukho okurong lapho. Salenza uhlelo. Umuntu onjalo angazi noma khona lento abengenayo uBeekay yokuthi lento ngishayile. Ubefuna wena umconvince ukuthi lento uyenzile ngendlela abehlale novalo ngayo ngomsebenzi. Lokho ke kusho ukuthi ubethobekile ngendlela esimanga. Sithi phumula mfoko amacingwane, phumula Mchunu. Siyobonana. Ngiyathokoza mfundisi.